Personally, I'd prefer Stole. He dishes out harsh sentences, but he's going through a tough divorce and doesn't get along with the kids. What does that have to do with Mom? The more Rizika judge, the more you know where to apply pressure. But if uyangitesta, Sam. Ufuna ukubuya. Anike angeke ngikwazi ukukhamba. Nakungenzeka abuye, angifuni ukumdanisa kodwa. Angeke sikwazi ukwenza uswazi ayibona ngazathi useyiqanda. Hayi ngizokhuluma noPete kodwa phana insizwe hostel. Le uthana andiza ekhohlo. Bazomthatha nje bamphose lapha emuva etilagi nemthwalo yakhe yonke into. Ke letla moroka gape. No, I give up in Musilian. I don't care. Uyenza yacaca uba kandingi. I won't let him suck me in again. Baba. Kwabs. Mina ngiyawala namfethu man. Oh mama zini ngodo ufuna ngishange morning club. Awukahle ngemorning ngibhizi ngiyawala yazi umphetho wakho mncane kakhulu man yazi ngathi itaxi nje egcwele lapha ngerush hour eRankini. Ashiphephisa mongivusa mawufuna siphila. Yiwe khona kayisi. Ayibo. Sesibuyile kayisi. Kodwa empembe ngokuzayo kuzomela usikhokhele imali ethe xaxa ukuhambisa lo muntu. Hayi yo. Kodwa isinja simethisa kanjani nje lo wadoda? Wena ukhiyano. Ya shimanje nihambe kahle kodwa. Hayi sambe kahle. Hey, yinhle into wazi yabantu. Kodwa umlomo wakhe yo ubenganeme neze kwase truckini. Semanguzi nje wangikhuluma nawe. Hayi uphephile. Uphephile impela. Hayi ngakuhle. Hawu, kanti ubambile ndoda. Yazi lo bhuvelo ngivala amehla nginaka ngalutho phela mina. Ngasuka man. Kahle wena uyazi ukuthi ubanzi khathi. Uvela ungena emzini abantu ungangonokhanga nokunokha. Uqhamukapi wena ukhuliswa ubani? Hey mama. Ayabona. Angithi uyabona. Isaphephise kodwa nawe. Awunani lana manje yazi. Thetha kakhulu. Enkosi Rose. It's a pleasure, Musa. Yes, why not just text me the invoice and I'll EFT right away. And make it colorful. It has to be bright. This is a celebration. Thank you. Yes, with the flowers. Rose, Gobora, this is that wonderful platter that you make at the snacks. You won't have to make supper tonight. Kulungile, ma'am. Thank you, Rosie. I don't think we have enough champagne, hey? Let me order some more. Figure. Swazi usahambile. Sungaqala ukugcwala ubhavu manje. I wasn't worried about her. I just ngibatla ube hotle mona. Kone ngiphathele kona. Check. Inhle haholo. Kodwa yinhle njengawo. Ntlo e patalwa ke family e seng wena ha ona right ikhumo ha ona right Yeah, Khai, Mutswala. You know, you tried your best here, but clearly you were out of your depth. Wa itse la tla letsatsi la gore o ikwatlhaye for this disrespect. Kana ke tsere di risk ka ntlha ya gago khumo. O gopole seo fa Morning. I'm sure about go tlhoka go Rustenburg. Go focus on the mines, if you can manage that.
Ha re bothata ba gago ke eng na re ke mang a go rutileng gore o treat batho yana ke bua ka family. Well, my father. You're going to call me again one day. You're going to call me Untloka, like you did all those years ago for nomfonela unale ke abetswe le me mothoko ga se topo sa rre wa mosimane. Come on. Valo, Miss Mapoy. Lulu, they're very good. Uncle. There's a real edge to your work now. I'm impressed. Kokuzama. Very flying news. Oh, that's who I work for. I know you're in a complicated situation. Your boyfriend is a Moroka and Osibeletsa Taumukhale, but you don't want to get on the wrong side of Gabitsu. Well, Ndibala effect umnaka. Kinda looks like there's a grudge. Nana, you're very sweet. But don't let your need to get even ruin you or ruin your future. Mama jaja. Hawa tama. Uyathanda ukulambisa indoda. Hayi. Yini sekwenze njani ke manje wamunca? Angitshela. Wayekhetha ukuphila kanje? Uphila kanjani? Like ehostela, kwipondo room enombhedo omncane. Awu ma. Uyazi mina ngiyathanda ukubala sithando sami. Phela umuntu unethezekile. Uza kwethu bala sidla sonke siphuza sonke sixoxe sonke sishaya ingoma sonke kube mnandi. Uyayibona into engisho? Yini sekwenze njani manje? Yazi beku very interesting ukushayela iround. Kodwa ke manje ngiyahamba mina ngiyakwapha. Awu ma kulungile phela ungalenza naleli ekhaya kube yilakho. Hayibo cha ngeke ngikhona. Ngeke soze. Angitshela. Uyakhafa. Ngisho yena uJakalazi. Ngoba yakena uDamdashela so uyakhafa. Hayi angizwisisi kahle uzama ukukhuluma ukuthi uyangikhafa ukhuluma ngani? Ngizama ukuthi if uyakhafa kusho ukuthi ungakhona ukuthi uafford like idlalela igrand baby. We mamas khuleka ke sithando sami ugcwala ubhavu uyizwa kahle into engizoyikhuluma ingena kahle emadlebeni yakho. Ngiyayenza imali mina futhi eyanele. Ngihamba wonke amazwe ngeqimngcele ngihambe ngiyoshaya le koMozambique, Zimbabwe, Malawi, Lesotho yonke indawo ngenza imali. Kuyathanda mina ukuhlala ngoba la kunenhlonipho siyathandana noza kwethu. Oza kwenu. Laba abavele babhodlwa ke nje bangene la banganokanga nokunoka. Ngizokhuluma noPete kodwa wenza iphutha ngizomtshela. Kodwa into lengikhuluma ngayo jiwe khona leyo nje. Mama, usuphamsizwa usuthetha nje kanti yini kahle. Yazi ngiyazi ukuthi indlala yakula la udlela kwehlula. Ngangilambile mina. Into engizoyenza ngizovela ngesikhiphele iappetite yami for i-engagement party esiyohlangana kuyo angithi lapha yana kwibhazabaza ye-mansion kabhuti wakho. Ungixolele sengihambe mina. Dwana, usasilakulisha uthole guest for youth month? Thanda kwazi ne? Shame. I heard your June 16 call out. Exciting times. More like desperate times, Dwana. Ungazucela abantu ukuthi bafone. Your admin must be crazy. Kodwa ke at least ugain skill, yabo. My dad ngingazipani and usho ukuthi ungakwazi uapply call center. Malolana ntana zithini uwena lo uspicy kanje? Hoy president yagijimisa phansi phezulu ne? Asithembe ukuthi una plan B. Ngoba ukhuluma iqiniso sona ayi isikhathi ngathi siyahamba. Uxola kancane ngine tip eshisa be. Yes, semzizo lo. Umalume wakho wayekhona washona. Hawu dudu phela emndenini wakho mfethu kodwa ish. Awukhuluma iqiniso bengalindele ukuthi ngizwe le story lesi. It's all there.
Copies of everything I have. The charge sheet, affidavits, the docket number, correspondence with the prosecutor. It might be simpler if I just email you in the future. I prefer hard copies. Well, I can talk you through everything. I'm good. Well, so I'm just a courier now. I'm still charging you. Please do. And actually, from now on, please bill me personally. I filed a notice of motion with the registrar of the High Court, and I don't know if you pulled any strings, but we've got a date to appeal, the 19th of June. Judge? Should be the Honorable Mr. Justice A.T. Sithole. Buku Malusana. Ngizamile ukukufonela. Hayi wena benguphi? Hayi usumantshingilani wami wena. Oh. Hayi yekela. Malusana yazi ukuthi kunomuntu engimaziyo la odinga umsebenzi. Futhi ngisimanga ngibheka uzokuba umuntu ogrand la eShibhini. Usabadinga abantu? Grand kanjani? Ya mhlambe angabe uweda noma ungamtrainer abe umanager kanje kuba yena umuntu ohlakaniphe plan nje. Unayo CV? Hayi angazi ngaloko kodwa yena umuntu engimaziyo nanokuthi uhlakaniphe kabi uye ngisho nase university. Shona phela ukuthi banigama lakhe ho. Oh igama lakhe uNomasebe Moyo. UNomasebe Moyo owa. Umoyo lo yagelo yena wazipenda blue. Next ungakwatisa umphakathi wonke nje yazi abantu bagcina bazolutha eShibhini yami. Kodwa wayengahlosanga Malusana ukuthi abantu baluthe. Into nje yena egqugquzelelelwe ukuthi sithola impompo esebenzayo. Thola impompo esebenzayo wenzani? Ukupenda amabele abe blue. Hayi. Malusana suke endabeni yamabele. Into engiyaziyo nje yena ukuthi umuntu alright kakhulu ohlakaniphile. Nanokuthi yabona ziningi into adlula kuzona kulesikhathi. Ngiyacela ukuthi umsize Malusana. Ngiyacela. Sam. Umsebenzi? Yeah. Lusishibhini Alex. Hayi kuye kwabanzima kona kodwa kwazela ukuthi ngicina sengimconvince ukuthi avume. Umsebenzi onjani lo? Uzoqala nje njengoweda yabona mhlembe ke phela ngokuhamba ngesikhathi futhi mekuthanda ugcine manager kulula nje. Uwaiter esportini? Yeah, sithini? Ibusiness eli-successful nje lelo Alex. Yazi ngifisa ngathana. Ufisani? Ngingafundisa ngobuhwari Sam or something. Into ezongifakela imali enginehono layo. Noma sebe awunawo nje ama supplies. Ungangikhumbuzi ngalokho Sam. Nemali yerent awunayo futhi. Ngalokho ngiyakwazi. Hayi ke phela sisho ayikho enye indlela yake. Angiboni ukuthi into yakho lengizoyikhona mina. Noma sebebheka mfethu ngiyazi ukuthi uthukile. Isikhathi esidinga ubudiphendele ebantwini. Uqala kwabugogo wakho emva kwaloko kwawemzimkhulu futhi yabo lo abenza ngamabomu ukuthi uhleze nje wenza into efuna uyena. Bekodwa umraro bongekho ngisho besithanana. Kodwa beningafaneleni. Uyikhande yonke lento uhleze udiphendela kuyena. Yabo manje noma sebe ithuba lakho lelo ukuthi uqashule kuno wonke amaketango akhe. Uzimele. Ukwazi nje ukuthi ungene ngoba nanga umnyango uvuliwe. Ngena ube strong. Khuluma nami. Kwenze njani? What's about Hunala Batrana or Hafaker? Hunyala, the shadow man, wailing Russia in a drum. Wafika khona bamhlanganisa bambuyisa esewumkhofu. Hunala Batova de Kolong into Zina. Yes. Kodwa thina sikhona. Ngoba thina sikwazi ukuthi kunekhehla elaba nenhlanhla. Awukhehla. Ngindoda ebuyelwe ubusha bayo namandla ayo ngenxa yakho. I just need to know that she's gone. After tonight, give her like
ke hlwekisitswe gore pleke ena e hlwekisitswe, that it's all over. Angilutho ngaphandle kwakho. Awatha sweetheart baqinisela bathi indoda engenayo umfazi embhedeni fana ncama shi. Indoda engenazi inkomo esibayini. We, that's why wena uno baby mama in every province angithi. Hayi babili lekhaya eKZN. Sengikhathele namhambe ngilala yonke imbhede sengifuna ube wena ulala kulo wami wedwa. Oh, lo mbhede wakho lo ngena space. Awu mama. That's true that we understand. Ukuthi indoda fanele ngivale zonke ilobo ithi ngcinga amathele kuwe. Ngoba ngeke wazi khumsha zoqhanga ngapha. Kodwa mara I understand ukuthi why usahlala ehostela. Bakithi. No musina kuhlala lapha. Alex. Na yonke imali ukuthi ohlala esilungu. Hayi ma wena uhlala lapha Alex nami ngihlala ehostel. Kodwa manje sengifuna ube ngwedwa nje yazi. Okunqema ngithe tshutshi icathulo zakho ngaphansi komphetho. Ube wena ehlala khona. Hayi cha mfethu, angiyena umuntu omndeni kodwa uMsimaponya lapha umphathi wami. Sasebenzela endlini yakhe njengoba sibe nale nkingi yomlilo lapha Global Media yabona. Dumelang batho le amohelehile mona mo hae. Ho monate jwang ho bona mokgotsi wa ka Khumo Moroka, my business partner, is back from his travels. Le ho bona lona bakgotsi ba ka who are so special and close to me. Sakuthanda fix. Umakoti wakama so. So, e tla be le kgetlo la bobedi ke nyalwa. But this time I'm marrying for love. So I couldn't be happier. Namfuthi. Niyabona le ndoda emiphambi kwenu. Indoda enenhlanhla ngendlela eyisimanga. Hayi, akusindoda nje isimotsotso seyindoda. Awayibona apha indoda enhle wena. Ngimubi ngifana nawe. Kodwa ke bantakwethu ngiqinisile. Yabona nginenhlanhla kabi ukuthi intokazi le ingivume ingemukele ngalendlela engiyona. Hayi wengane uthi ngithangixhamukele nje ngisho ukuthi ngabe isidanya mpuphu sesiphukuphuku esingaboni ukuthi lapha impela khona into eyishisa phela. Niyabona usiphalaphala phana nensizwe impela hayi siwangajada. Ngithi nxa siphamisene ney'ngane zethu iphasakule phezulu sithi Philo ende hayi kodwa lo yimina. Thando yini. Yebo, to Jack and Fix. Yeah. To Thando, love, or anything. Yes. Mama. Oh, sweetie. Happy. I am very happy. Wena? I'm very, very happy. Forgot something? I deserve that. Can I? I read your story. And it's fair. Good. Banalulu, Kimaswabi. I shouldn't have blamed you for doing your job. Okay. Family is very, very upset. Hey, we're not go. I went to see her yesterday. Oh, lady. Unjan. She just, she has a lot of plasters on her face. And she's broken. It was really upsetting, and when I came back, there was only one person I wanted to talk to. But I couldn't, because you wouldn't answer your phone.
I get why. It's a style. Bonalulu, I'm so sorry. I'm really sorry. Can we start over? Yeah, yona cishe yaba romantic angithi. Ya bekuyi romance enhle kodwa kulona uhlobo lwe romance yami Mliyane. Kodwa lona belubuhle kakhulu. Yasithanda sami ngithandane. Ngabe kakhulu kahle kahle. Ngithanda ukuthi wena yazi ubona okuhle kuyo yonke into. Oh, kancane ngisacela ukukhuluma ngathi unkosikazi. Hello. Yabona ngitshena ivare mina mfowethu. Imina mfowethu umuntu wecontent kodwa yabona ngathi ngesikwazi ukuthi sishuthi indaba yomshado ngoba bafuna into private. Hey, You need to take care of Fikile Mabas. She might not have a big family, but she's got me. Ngixola. King, let's have Okay, ngiyabonga ukuthi ungazise okay. Hayi. Basili kahle banethezekile ngoswazi. Hayi bathi usesize kakhulu ngoba nogogo uPrimrose behlushwa isifuba sokumenze rap kanjalo nokuthi umtholile semlungisile enyaweni amenzela nje amanzi amthukuthu namachimba nayo kuhle. yo hayike. Waze wakhamfukela. Sakaze nzima kodwa ngempela. Empahla yena nyalwa. Kinna. Itlang rinking group photo rumela mosadi wa hao. Sithingibekela. Usameleni lapho Tsena. Mbangela. Ubani mina? Cha musho ujibe khona. Para smile. Okay. It was worth it. Are you expecting something? Let me go check. No, I hope I ain't gonna miss the Mukhali. I owe him a story. I'm coming. Jeez. Ke tlhoka go bolela something pele ke boela Rustenburg. Mr. Moroka. Son, you need to be careful of your uncle. That man cannot be trusted. You know the office on the abandoned floor where the fire started? Kena rented in that office. We let the file for the information ka batho gore khona go ba control. Just like that Epstein guy wa kwa America. So the fire? Ga se nna simolotse mollo. Ena ga se khumo. Motho o simolotseng mollo is the only other person who knew about the office and the files. Ga go yalo matatiele.